I'm sure abantu bayibuza ukuthi why Stellenbosch isideny iSundowns ukuthi sayini uJayden Adams. Ucoach Stellenbosch ade khuluma lapha endabeni. Wakhuluma wathi ade khuluma lapha endabeni wathi if they can pay 63 million for Brazilian Evanga, 100 million for Jayden suddenly sounds reasonable, doesn't it? Mase ngiyihumusha le ndaba le ithi uma bekhokhela u63 million for umdlalo njengo Evanga waseBrazil, 100 million for uJayden shuthi ngeke kube indaba zalutho yabo, bangawukhipha beshesha because uJayden Adams is one of the best young players abadlalayo lapha ku Stellenbosch. Kahle uyagadla lo mvulo, uyagadla ngempela. Uthi lo mfana lo abamsayinile udlalise kwa Evanga, angazi noma ugadla kwiPirates noma ugadla kwini, but nje hayibo nithini ngalindaba madoda. Nisi usalezi unjengo Evanga, kodwa impela iSundowns bemele ikhipha imali kulo mfana lo Jayden Adams. Bemele nje bakhipha imali bo manje ngibasamthola lo mdlali osehambile uyale eDRC uyodlala phela athi bayodlala iCAF Confed iStellenbosch. Ngeke basamthola umdlali sekuphelile ade khona amahim for iPirates uthi sifuna umsayina uJayden Adams, yahambisa u9 million kanye nomdlali bayinqaba leyo mali. Bathi nje bafuna imali yangempela lapha kudlalwa. Ngeke nifini nikhokhe u63 million for istriker saseBrazil esidlaliswa Evanga, kodwa nizokhipha imali encane for uJayden Adams. Niyahlanya, anhlanya ngempela.